DJ Skaneza nomroza Sukume sakhe iTheku kuhleze kuyintokozo kwamukela umeya weTheku ubaba uCyril Xaba unonkosi ohlelweni masisukume sakhe iTheku siphinde sibingelele kulolu sibili la namhlanje siyiqeda inyanga kaMandulo siyivala. Ngicela ukubingelela Shenge ngibingelele noShandi kaNdaba uSiqemeza ngibingelele nabalaleli bonke bomsakazi uKhosi FM ngakhulu. Awukunjalo nje siyabona umthiya ulokho emamathekila ngazi hobana kuyawinwa kodwa ngiyambona unakho kumamatheka kulezi insuku kodwa impela sonke sijabule sisimbulaza kakhulukazi kulendlela lomdlalo wamabhokobhoko yeah ukade ungempela sonke ebigcwele ubumnandi ngendlela eyisimangaliso ayibe kumnandi sibone nje kujabula wonke umuntu inhlanga zonke iTheku lonke neningizimu Afrika nje yama ngenyawo ngisala nje kutholene phezulu iArgentina kanjalo ke nathi siyamabhokobhoko uma ubheka nje babumeya mhlambe sisalapho ibe namthelela munu lomdlalo nasemnotheni nje wethu njengedolobha mfowethu angibabongela amabhokobhoko ngibongelela abantu ngibongela abantu baSouth Africa ngokuthi siwine ngo67 30 lo mdlalo besenzengene bomhlaba umdlalo ke ubuthanyele izihambeli noma izihambeli ezu45,000 and angisababalike bekade bebuka kumabona kude nokukhombise ukuthi ke isinengalazinda enhle yezemidlalo nekwazi ukumomatha isikumbi zabantu angisho nje ukuthi lo hambo noma lomqhudelwane ufake ingeniso eThekwini ebalela ku183 million rand and abantu bethu behleze endaweni zasemahotela and kanjalo nakozinye indawo zobumnandi sesithulela kumbiko beconfirma ke le mali so futhi ke amahotela amaningi ibegcwele ngize ngahamba phansi sisimboza ngoba bengakwazi ukubhuka emabhoneni amabhona ayonka ebekade egcwele ngasuka lapha ngaze ngafika eGoli so khombisa ke ikusasasa imicimbi njengalena ebanayo uma elapha edolobheni laseThekwini kuyajabulisa kithi lokhu ngiyabuka nje ukuthi kusho ukuthi njoba usho ukuthi namahotela begcwele nani ama restaurant kusho ukuthi ngempela umnotho uye wafukama wathukuma wabaphezulu ngibonile ngijatshulile ngibona ukuthi awu isilo samabandla onke naso besikhona njengomthandi werugby sizobuka kanye nani nabo bonke nje abanye bahlonishwa esinihloniphayo inokusabisa kakhulu ukuba nongangezo lakhe kulomhlangano kulomcimbi bekade sinawo obekhombisa ukuthi ubukade subeke ezingeni eliphezulu lapha kwaZulu-Natal okuyikwenza ukuthi kube nekusasasa noma bephinde bebuya futhi nayi kodwa enye indaba la khona istatement esinye sike sanibona nisibhalile nikhuza umhlolo obugebengu obhekiswe kubasebenzi ngokudunwa kweimoto ikamasipala okugcina sekuphazamisa ke nje ukusebenza kanye nokhanjiswa kwentuthuko ungathini ukuphawula lapho uthini umlayezo wakho kuthina njengomphakathi waseThekwini mfethu lolu daba oluthintayo linzima kakhulu ngoba abahlasela nje kuphela abasebenzi bethu kuphinde kudinwe neimoto zamasipala eziphuthumisa ukuletha intuthuko emphakathini wethu manje ke esikhathazisa ngoba kuzokwenza ukuthi labo abaletha intuthuko abasebenzi bethu babe manqika manje kuba fanele bangene endaweni lahlala khona abantu bakithi manje siyacomplain sithi ama services yabona endaweni zabamhlophe nezamandiya la bengahlukunyezwa khona kodwa mabeya kulezi ndawo la khona abantu bakithi bathola ukuhlukumezeka ngithi asiphezeni bakwethu ngoba lokho kuzodundubalisa ukulethwa kwama-services emphakathini wethu sengihlangiseke ithimba ezohlanganisa nabezokuphepha ukuba qhamuke nesu lokuthi sihlangabezana kanjani nalesihlava esezindinile lapha eThekwini so ke lizobheka ukuthi ingaki zahlakala ezibe khona ngoba zithanda ubaningana impela nokuthi ingaki imoto eziduniwe and uzosibona uzosizwa isibalo sishaqisa ekhanda
and kuleminyaka nje embalwa futhi angikhuluma iminyaka embalwa ngikhuluma ngonyaka wodwa kodwa sithe abasinikeze report weminyaka emithathu so lokho ke bazothola ke ekomidini le executive council and ukuze sikwazi ukubona ukuthi sikhama naziphi ixazululo kulolu daba esinalo njengamanje ngoba manje soqinisekisa ukuthi amaphoyisa abakhona endaweni zethu ukuze akhuphule ukuvikela kwabasebenzi bethu kanye nemalazinda yethu lapha eThekwini naye siqala ukuthi abantu baqale manje ukuyimosha ngoba uma umosha ingalazinda uvalela abantu amanzi noma ulimaza ingalazinda yamanzi nengalazinda yagesi kusho ukuthi abantu abafanele bathole amanzi abafanele bathole ugesi abangawutholi ugesi so lokho kusulwa namalungelo umphakathi and sizolonda ubugebengu sicela umphakathi ubamfana nathi ekulwiseni nezigebengu ukuze ungaphazamiseki intuthuko eya emphakathini siyabonga. Sasiphetha nje babumeya ngiyafisa nje ukhumbuza umlaleli esekhaya ngwendaba yohlelo lokucishwa kwezikweletu emzini yabantu labo abangasekho emhlabeni ukuthi mhlambe uyaqhubeka yini uma kuthi lisaqhubeka. Sisimroza nawe Shandu lolu hlelo lolu senzizise abantu abaningi imali esisulile sisimroza ingaphezulu ka 500 million rand imali 500 million rand sesisulile ngalolu hlelo lolu sisathi ke wonke umuntu umuzi owawusegameni lasabadlula emhlabeni abazali and ususenganeni manje noma kubazukulu and okweleta umasipala kumele beze ngaphambili ngokuthi sebevumelene ukuthi cha masipala sesiyavumela manje nanga umuntu esesinkokelo kuyena ozobhekana nazo zonke ke manje indleko zalomuzi kusukela manje kuyaphambili base sicisha zonke izikweletu umuzi obokade izikweletu bekade segameni lomuzi so ke lo muzi kumele ube ngaphansi kwa 1 million rand ekwakho ke ukuthi ufike nomazisi umuntu ozofaka isicelo sokuthi wena uzobhekana nezindleko zomuzi kusukela manje i-death certificate yabantu asebadlula laba nencwadi enkantolo ke la nivumelene khona njengomndeni ninikeza igunya lokuthi yena ozomgamela indaba zomuzi kanye ne-proof of address ne-bank statement ne-proof of income lokho kusho ukuthi asifuni ukunikeza umuntu ongena income ngoba masingenikeza umuntu ongena income okusho ukuthi sithi lo muntu uzoyithatha phi ke manje imali njengoba sicela lesisiqithi isikweletu sithi uzoyithatha phi ke imali yokubhekana manje nama rates nogesi namanzi uma sesikusulela izikweletu sesimroza siya reconnecta back kuma services ethu ukusiconnecta kumbani sixhuma kumbani ugesi sixhume emanzini and ngoba suke sesivumelene nawo ukuthi sizokhokha kusona namhlanje ngoba abantu abaningi bagcina sebecishelwa ugesi becishelwa amanzi ngenxa yokuthi bebekade bekoleka sithi ke asibuye isithunzi somphakathi yethu izitende zakithi bekade zizinhle ziphethe obaba nomkhulu siphinde futhi zibe sezingene kwelona lona lizingasi ngoba sesiphethwe yithina ingakho ke sithi sibalekelele abantu bakithi abantu abaningi sebakwazile sisimroza ukuthi ebebengasakwazi ukutransfer istende suke egameni labo lamkhulu liye kwindodana noma kumzukulu ngenxa ukuthi siyakoleka bengasakwazi ukuzidayisa ngenxa ukuthi siyakoleka ngale intervention esenzile konke lokho kuzobe sekuyaqonda umuntu uzobe sekwazi ukuthi enze lokho afuna ukwenza ngestende sakubo sibonga kakhulu kwesisimroza kanye noShandu kaNdaba baba sibonga kakhulu kanjani kumhlonishwa umeya lolu hlelo lathu lethelwa ke lokho ezinhle umasipala ithe kuma sisukume sakhe ithe